Kunale ndaba yaSihle Sibisi lana. Mina kunale ndaba yaSihle Sibisi, uyamazi? Kunjalo. Umsebenzi amasimba la. Ngeke mama Sibanda. Uthi yona mbhobho yakhe. Ngithi kunale ndaba le ngifuna sixoxe kancane, singabonana kuphi? Singabonana kuphi? Ngeze eThekwini sikhulume le ndaba. Ubone ba? Ngibone wena Silo. Unamanga. Sifuna ukukhuluma ngale ndaba yaSihle Sibisi ingaziye emaphepheni. La umfo faka iphepha, anginamsebenzi, faka abangibophe, bophaya aniyabophana. I don't care. Oh. No. Ndabezitha, Ndabezitha. Ukhuluma noMahlase. Go and do your papers. I'm not doing papers, Ndabezitha. Ngihleli na. Fuck you up. Hey. Imali. Hey, wena ngane wena. Yebo, Ndabezitha. Ngizokulimaza. Ndabezitha. I'm not going to the papers. Imali, Ndabezitha. Hayibo. Ngikulimaza ngikushaya ngesibhamu. Hayibo wendaba ezitha. Ngithi ngihleli nobhuti wami. Ushobando masimba la. Ndabezitha. No, you know what? You know what I'm gonna do? I just came from Joburg. Yeah. I'm gonna kill you, you fuck. You're gonna kill me. Hey, hey, ngithi ubhuti omdala lo bekhuluma nawe. Hey, futhi man. Hayibo, Ndabezitha. Hayibo, ushobani lo? We bayede. Awufani umfowenu la. Okay, hold on, nangu umfowethu. Bayede. Uthini wena Ntuli wena? Hayi, ngiyaxolisa bayede, masiyeke bengithi ngiyasika. Awuyazi induku wena. Umbingelele futhi. Ngihleli neyinsizwa la. Ngokuhamba wami. Ngiyisuthi induku. Hey, lokhu lubhokolosho. Faka ucingo la. Sawubona mfowethu. Ungaphi mfowethu? Uba wena. Ufuna ukwenzani? Uzama ukwenza noma uzama ukwenza? Hey. Hey, I need you. Ngizocina. Hello?